masifika ushu sodidi ndugu masifika ushu sodidi ndugu masifika ushu. That was SP all the way from Edadeni Records representing Umlazi. Uyazishibya kanjani leqhubeka uhlelo bafethu asimile. So right now I'm not gonna waste any time, man. It's the Edadeni Records 2021 live streaming. Njengamanje bafethu, please help me welcome the greatest artist I know, the greatest artist I respect. Cela namukele uCaptain Masia. Yeah. Mina ngawe ngiyagcwala kude lapho suka khona lengoma uyithathe njenge reminder. Wena nami Benjami, mina ngawe ngiyagcwala kude lapho suka khona lengoma uyithathe njenge reminder. Oh yeah, bachele mnganami, bachele kasami, wenina lami. Oh yeah, oh yeah. Songas, no problem nang ngile ngawe ngiyakutshela.
ngigcwala ingane sahlanya ngikhumbula iminyaka eminingi eseyadlulayo ngikhumbula iminyaka eminingi eseyadlulayo sasenza njena senza njena ngoba sasenza njena sasenza njena senza njena ngoba sasenza njena kudala sikusha mfethu yakho kudala imunandi leto nganami Benjami mina ngawe ngiyagcwala kude lapho suka khona lengoma uyithathe njenge-reminder wenganami Benjami mina ngawe ngiyagcwala sekude kude lapho suka khona lengoma uyithathe njenge-reminder Yes, my favorite. It's about time. It's about that hour. It's the 2021 Edladleni Records live streaming. Now we have Senza Kanjani.